okusho ukuthi kuyiphutha ababekwenzile nasekuqaleni ngoba angaziswanga. Manje ke kunesigwebo ke sizosikhipha undodana lo okuyena wenza lokho buqhophololo. Njengamanje ke usathe khona abantu azobabeka abathenga indawo. Sithe ukuthi makosikwa lelo soyi thathwe lengxenye yale mali ke ikwazi ukukhokhelwa uMangcobo. Ilapho nje. Ngabe lezi ezinye indawo babekiwe yini abantu ngokusemthethweni ngoba nje bevelenza nje ezenzela? Hayi undodana lo bevele echachaza nje kwamacanca ezenzela ukuthanda kwakhe. Ngokuloko sibikelwa ke lolu daba ke sisukumile sathi akwesikithi sukumele ngoba sikuvumeli endaweni yamakhosi ukuthi umuntu agcine ethi uyena ungqoshishilisi. Seke sithatha isinqumo ke uye leyo muntu ayibuyisele leyo mali naye masethola isigwebo emva kwalokho esifanele yena leso sigwebo. Hayi ayisekho indawo mfethu manje okwamanje ngizoke ngizama ukulunga mfethu ngizehlise ngixolise nakwinduna ngokuthi ingabe umfana uyiphethe kahle endaweni ngiyenza ubuqhophololo ngenxa yokuxakeka ke nami bengiloyo ngizamazama ngaleyo ndlela induna ithi iyangibuyisa ingibuyisela endleleni ngiphinde ngiphunyuke. Ngizehlise kakhulu induna ngixolise induna yami ngiphinde ngixolise nakuwe Sikhindi yize kona ubulokula emva kwami ngingazi ukuthi usebenzisana le ngaka ukuthi ukwazi ukungithola ngoba hayi impela ula emva kwami ngaso sonke isikhathi mase ngiyaxolisa ke Mangcobo hayi wona ngithi impela hayi ngiwinile ngithi sengiphunyukile ukuthi ke hayi kwakuthi nangu Sikhindi ula emva kwami mangicabanga konke ngathi kuzolunga ngoba njoba enduneni ngiyibikelile noSikhindi ngaphinde ngambikela ngazehlisa kukhona okungenzeka ngikuveze okwakho just isibambiso sokuthi ngikhombise ukuthi ngikhona okwamanje. Mina angifuni ukuxolela, angifuni nje ukuthi ungihlanganisa nawe, ngifuna imali yami namhlanje ukuhamba nayo iphelele ingashodi ngalutho ngoba ayikho into asezobili ngihlanganise nawe. Ngi-right ngawe. Ukuba ngikutholanga noma ishow ukuba ngibhalelanga ayangisiza ukuze ngithole ngabe kusho ukuthi 80,000 nami wacela. So nje ngi-right ixolo lakho ngaligcina ngakwena. Yama engakusho ukuthi njoba ngisho nje ukuthi okwamanje imali engakwazi ukuthi ngikunikeze yona mhlambe ngabe uwona 70,000 ngoba okwamanje khona indawo njoba ngisho ukuthi la njoba sila khona umuntu engimbekiwe esizombeka nenduna njoba ngisho imali vele izotholakala mase uyakwazi ukuthi uthole. Kanti lo muntu ozobeka uthenge ngamalini ngoba ufuna unginika imali eshodayo mina? Ukuthi njoba ngiphinde ngisho nje ukuthi umuntu uxakekile wemntama phela mina ngingena exakekeni kwakho. Angingena exakekeni kwakho mina ngicela imali yami yonke namhlanje. Hayi ake sithi mntama ngizobona. Okay, sibonga kakhulu ngesupport enisinika yona. Ungakhohlwa ukujoyina uEasyBet. Kanti ke ukuze ujoyine uEasyBet, uklikha ilink kwi-comment section. Uzitholele u50 voucher namaspini awu25. Uzosebenzisa ipromo code ewumzansi 50. Ngibonge kakhulu kunina Mzansi. Thank you.